Ngiyababingelela ababukeli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Lo okhulumayo uSamngelisiwe wakaXulu eShowe. Ngiye ngavela laphaya kuThuleleni, ngaphinde ngavela futhi nakuHlanga Media. Kukhona iy'nkinga ebenginazo especially emsebenzini. Engicabanga ukuthi izona ezingithathe zangibeka la. Kodwa-ke zingibeka ngendlela ukuthi uNkulunkulu ubefuna ukungisebenzisa. Zivelile iy'nkinga ngoba uNkulunkulu azi ukuthi ufuna ngisondele kuyena, nanokuthi ngizombona kanjani ukuthi usizana kanjani, nanokuthi uNkulunkulu onjani. Kwenzekile-ke ngasebenza ngaba uthisha iminyaka ewu-28. Ngasebenza esikoleni sokuqala iminyaka ewu-17. Kwakukuhle kumnandi, ngaqala esikoleni futhi engaqala kuso e-primary. Kwathi noma ngingena egeyithini, usuku lokuqala ngizosebenza, ngabheka phezulu, ngazi la engisuka khona, ngoba akubanga kuhle ukufika lapho kimina. It was like heaven to be honest, ngoba la ijeni sesihambile nginewele lami, impilo zangibelula. Nokufunda ngakubona ukuthi kwangakudeserve vele ngendlela isimo esasiyiyo ngaso. Ngathi mangifika egeyithini laleso sikole, ngathi Nkosi, engizokwenza kulesi sikole kuzojabulisa wena kuphela. Uma wena ujabulile, ngiyobonga, kungijabulisa nami. Ngangena emsebenzini, kwaba mnandi ngazimisela and ngumuntu othanda umsebenzi. Nginomzimba nje omncane o-active osheshayo, ama-footsteps ami azwakala ngiza kude. Beyayasho omunye umema athi, hawu Samu lowo, ngizwa ngama-footsteps ayashesha. Kwaba mnandi, ngasebenza iminyaka ewu-17. Kwathi oka-17 kwaqala manje ukuthi kwaqala kwenzeka something nami engayi-understand. Ngabona ushintsho, kwenze njani manje? Kodwa-ke sengiyakubona namhlanje ukuthi kwakuwuhlelo likaNkulunkulu. Yize kungelula ukuba umntwana kaNkulunkulu, akulula, ngoba uNkulunkulu ukufundisa ukuthi umethembe noma izinto sezibheke phansi, wena kumele umethembe. So i-test ongena kuyo ayibi lula, ngoba fanele uphase ama-levels like umuntu efunda esikoleni. Kunama-levels, thina sifundise ngama-levels mangabe senza ama-assessment. Ingane siyi-rate ngakwama-levels up to level 7. Kuyafana-ke naNkulunkulu, kunama-level 7, especially ama-spirits lawo awu-11. Kufanele uphase lama-levels. Nami uNkulunkulu wenzeka-ke ngangena kulowo test. Kwaba nzima futhi engazi ukuthi nginamathele emsebenzini wami. Angiwuthanda umsebenzi, ngathi ngiyahlanya, kodwa wasithi ayi sekwanele. Your journey here iyama manje ngonyaka ka-17. Saqala sakhala, nganga-understand kwenzakalani manje. Maybe khona into wrong, no. Hayi, kwathi sekuzophela unyaka ngabona ukuthi no, hayi kunzima. Ngathatha 3 months leave, kwadinga ukuthi ngihamba ama-psychiatrist. Angi-understand, ngiyakhala each and every day. Busuku ngivuke ngithi mama sikhuleke. Angi-understand kwenzakalani. Hayi sikhuleke-ke, sivuke ekuseni nami ngithatha amandla, ziyaduma. Hayi ngigcine ngihambile-ke lo 3 months wokugcina-ke ngiphume kuleso sikole. Ukuphuma kwami, ngiyothola nje incwadi ukuthi fanele ngihambe. Lowo ncwadi yafika ngalelo langa ngikade ngibona umbono. Lo mbono ngakwathi nginyuka intaba. Manginyuka intaba, imoto yami vele ihluleke ukwenyuka. Ithi masiyiqeda nje intaba vele ihluleke. Ngibuyele emuva ngithi hayi angiyoqala phansi. Mangishona phansi, bese bakhona omunye othi uyathatha uyanyusa. Ngime mina, athi uyanyuka, athi naye soyiqeda intaba avele ahluleke. Ngithi mina hayi ngeke uzoyinyuka le ntaba, iyonyukwa yimina. Ngangingazi-ke mina ukuthi ngangisho ukuthini. Mangivuka lapho, kanti kwenzakalani? Ngifike ngimtshele nje omunye umema athi hayi khululeka, khona la uzohluleka khona, ungadispute. Hayi mina ngeke ngikwazi phela ukuthi hayi mina ngiyazazi ngi-innocent phela, mina nginankinga nje. Hayi nangempela ngabe sathe no, mina ngeke, this and that. Wathi uJehova no, uyaphuma khona. Hayi ngaphuma ngempela-ke.
Mhla ngiphumile ngiyakhumbula nje sengithola incwadi kwakuJanuary 2014. Sengiyile uko-confirm nesikole ekuyisona okufanele ngiye kusona ngoba nami ngangibhekelela ukuthi isimo sasekhaya singabi nankinga ngoba kwake kwenzeka inkinga ngelinye ilanga sahlaselwa. Usisi wami cishe wafa, bamgwaza waphuma amathumbu ngaphandle, ngathi ngeke ngikwazi ukushiya ikhaya. Kwathi wadinga ukuthi leso sikole-ke ngihambe ngiyo-check-a kusona ukuthi sizokwazi yini ukungibuyisa ngibe sekhaya ngoba besinganaye umuntu wesilisa, bekuyimina newele lami kuphela noma ney'ngane zethu sencane kwazona. Hhayi ngempela ngihambe ngifike ngi-check-e kahle ngibuye ngithi hhayi ngiyahamba. The moment sengivumile ukuthi ngiyahamba ngabona umbono, ngibona siyandiza emoyeni ngilele nosisi wami. Ngindiza ngathi sisespirithini, iy'ngane siyahlangana siyabuya siyandiza nje kumnandi kodwa angi-understand-i. Mase ngivuka lapho ngithi mina my sister, mina bengithi ngeke ngisavuka kodwa manje ngibona ngivuka kodwa kusho ukuthi ngisazoshona. Ngamchazela ukuthi kwenzakaleni, wavele wathula wangibuka. Sengizohamba ngempela sengiya esikoleni-ke sekuzovula iy'kole. I think that was last week sengiya kuleso sikole esesibili. Ngiyaphupha futhi ngibona ifu ngaphezu kwami. Leli fu lingembozile, ngiyahamba ngibheke ngasempangeni bese line liyithele imvula. Hayi kodwa mina nginethi, sengikubona namhlanje ukuthi uNkulunkulu wayethi hamba, nalapho yakhona isazoduma kodwa ngizokuvikela. Hhayi ngahamba ngaya kuleso sikole. Hawu bangemukela kamnandi, ngasebenza kahle, kwakuhle yize ngangisayitshelile ukuthi embonweni wami kuthiwe mina ngizobuyela. Kuthe noma kuvuleka amaphosti ngayitshela hhayi ngisikhathi ukuthi ngibuyele, wathi uNkulunkulu no, akunjalo, mina khona ijeni engikubekele yona. Namhlanje kuyakhanya-ke kumina ukuthi konke obekwenzakala akuvelanga kwenzakala ngephutha. uNkulunkulu uney'ndlela zakhe-ke zokusebenza nomuntu, nanokuthi kufanele umbone uNkulunkulu esebenza kuwe ngoba uma ungambonanga ngeke uze ukhulume into enengqondo. Kwesinye isikhathi kukhulume amazwi akho nawe futhi ugcina ungawa-apply empilweni yakho, kodwa uma usumbonile uNkulunkulu uzowa-apply empilweni yakho. Ngahamba-ke ngaya kulesi sikole, ngafika khona kwamnandi-ke, ngahlala 9 years. My sister, twin sister, passed away 2021. Zaqala inkinga. While I'm still mourning for my sister, hayi but manje kwenzakalani? Anganga-understand, but uNkulunkulu wangipha amasu kulo 2021 and 2022 yokuphunyuka nje, naye engisiza ngendlela yakhe nami engingayazi. 2022 ayizakhala October, sengiqala ukubona ama-vision manje. Lama-vision ayafika angiwa-understand. Okokuqala nje ngaphupha kuningi, ngizokhuluma ngalokho kubaluleke kakhulu. Ngibona indoda eza igqoke into ezi-orange, ithi mina we nangu lo Sathane. Lo Sathane mina ngamfanisa nomuntu owayedlala kwi-movie esitorini, egqoke ingubo eyi-orange. Uza lapha ngomgwaqo osuka Empangeni. Umgwaqo usuka Empangeni straight, awunamkhono awunalutho, straight nje udabula esikoleni, usuka esikoleni sami ubheke Empangeni. Ngibaleke ngithi mina ukuthi ngingene ngaphakathi esikoleni. Uma ngingena ngaphakathi ngibaleke angene, ngibaleke ngingene emaklasini, angifune emaklasini. Hhayi mefika phakathi yokungena eklasini avele abambe konke nje, idesk, itafula, ikhabethe, akubamba ukuthi shwabata, akuphose le. Hhayi ngize ngibabale ngiphume-ke manje, ngibaleke umbono lowo. Khona kulelo viki futhi nawo omunye umbono, ngiyaqoqa ngithatha zonke izami. So bengithi uma ngifundisa-ke eklasini ngiphathe iy'cathulo ezi-comfortable, noma ngathiwa bengiwafakile amaqhosi kodwa at the end of the day ngizokhathala ngoba ngiyamuva kakhulu, bekuwumuntu nje ongahlali phansi. So ngiqoqa-ke manje zonke izinto zami la ngaphakathi, ezinye ebengiyishiyile ngiphuma nazo. Ngisathi ngiyaphuma nazo, iy'ngane zima ulayini ngaphandle zilungisela ukucula ikwaya lomcimbi wami, umngcwabo wami. Ngithi ngisaphuma imoto yami ayisekho, sithathwe omunye uthisha engingamazi, wesifazane kodwa. Naye athi uyazama ukuyidrayiva emginqe. Hhayi kucaka ukuthi kufanele ngiphume ngibaleke ngemuva-ke manje angiphumanga ngesango, mina ngaphuma ngendlela ngemuva kwesango lesikole.
Kanti kwenzakalani ngibatshela othisha no bothisha angi-understand. Ngibona ngiphuma ngihamba mina kulesi sikole kanti ngisekude kanje mina ngangiyitshethi ngo-retire at the age of 65. Ngiyibona ukuthi hayi no ngizohlalelani vele ngisemncane. October kwashuba-ke manje ngabona lo usathane ukuthi hayi nangu lo sathane usefikile-ke manje. Kumanje mangiqala sengibuke emumva ngiyabona ukuthi lo sathane ukhona lapha encwadini yesambulo chapter 12 uyena Drago lowo owazingela owesifazane. Sengiyambona mase ngifunda eBhayibhelini ngoba ngenhlahla ngekhathi ngihlala phansi nge-October, yena October ngahlala phansi-ke manje ngaphuma ngabaleka. Kusenjalo nakho sathi ngisabalekile nje first week naye ambush emgaqweni nabo abantu bengimisa ngenhlahla kwakhona umama sakhona ukuphunyuka lapho. Emveni kwalokho engabona ukuthi akushubile. Bangifuna ngempela labantu akudlaliwe ngempela futhi bayakufuna bakufuna ngempela. Kuningi okwenzakalile kodwa ngingakukhuluma konke la. Inhloso yami ukuthi ngiveze ukuthi uNkulunkulu ungibizile ukuthi ngimemezele indaba zakhe. Mina ngiza ngey'ndaba nje ezinhle zombuso kaNkulunkulu nokubuya kaJesu Kristu. Nangempela-ke kwenzeke konke-ke ngiphumeke. Hayi uNkulunkulu-ke ufikile kumina ngey'ndlela ey'ningi engikhombisa futhi ukuthi ama-visions onke enginawo aqhamuka kuyena and ubeyibeka ibesobala indaba yakho ukuthi ungibizile ungikhethele icebo elithile. Engifisa ukusho nje ukuthi ngizoqhubeka nokushumayela ngiveza step by step ukuthi kwenzakaleni empilweni. Kodwa-ke engizokucacisa ukuthi engikuphethe kahle kahle incwadi ekufanele ngiyibhale yokugcina. Le ncwadi uNkulunkulu uyihlelelile ukuthi izosebenza at the end of the day. Ijeni njengoba iqalile isazoqhubeka, ayizukuma la. Lifikile-ke izwi likaNkulunkulu ekugcineni ngoba isihlangene incwadi. Ngikhumbula ngoDrago engikhulume ngaye lo wazingela owesifazane wacasha iy'nsuku ezo-1260 days. Lapho uNkulunkulu wayemsiza khona ngekhathi ngihlala-ke mina ekhaya. Kwafika abesifazane abawu-4 wasemaromeni beze kumama ama-Wash Tower. Ngangingabazi-ke angikhona engibaziyo bathi cha bacela usizo ofunda izwi leNkulunkulu bazoshumayela sithandaza. Hayi ngempela-ke nami ngathi hayi ngizosizakala lapho esisizana khona. Saqhubeka kwaba mnandi ngaba close to God kakhulu-ke manje ngiyaduduzeka. Sekhona abantu abafikayo angikwazi ukuphuma sengihlezi ekhaya-ke manje. Kodwa uNkulunkulu azange angiyekele khona lapho. Wangisiza wangikhulisa ngezwi lakhe safunda kwaba mnandi up until today siyafunda ngezwi likaNkulunkulu. Ngifuna ukuthi-ke zifikile-ke isikhathi uNkulunkulu wayesebuya ngangithi uzongidedela mhla ka-15 mangibala iy'nsuku zalowo uDrago wayemzingela ngoba u-1206 mina ngawuhlampisela kumhla ka-15 April. Kodwa uNkulunkulu mina ufike mhla ka-20 April. Ngayibona ngihamba ngaphandle komgwaqo. Kwase uphela umgwaqo ngaphandle ngabuyela ngaphakathi. Kwase kuvela izwi lathi izwi ngithi ungamvimbi. Laphinda futhi lathi ngithi ungamvimbi. Engizokusho-ke mina ukuthi ngithunywe uNkulunkulu. Engizokwenza konke ngizokuloba phansi ngoba kunencwadi kwathiwa angiyibhale. Kwafika umbono le ncwadi ngahamba ngayoyibhabhathisa kwi-River Jordan. Ngibelethe ingane emhlane ngangiphethe esandleni sika left. Ngahamba nawo le ncwadi embonweni wami. Ngafike ngayibhabhathisa engathi mufika lapha kwi-River Jordan kungathi kunento eyipitsi like eyakhiwe or a well I don't know. Inamanzi ngaphezulu ngathatha le ncwadi ngayibhabhathisa ngaphezulu. Kwase bakhona obhabhathiswayo laphana ngambona waba muhle wabhabhathisa kodwa kathathu. Wangena kokuqala wabhabhathisa, wangena kwesibili waba muhle, wesithathu waba muhle. Ngase ngiyangena-ke nami nengane ngiyibelethe emhlane. Sangena senza same thing akade beyenzile saphuma sesibahle. Wasethi omunye umama wayehleli eduze komfula cause ngakhona embonweni nami ngabona omunye umama wasethi senzosibhabhathiza-ke ngathi mina yes. Kuningi uNkulunkulu akuvezile-ke ukuthi ungibizile. Ngelinye ilanga ngiyabona ngihamba nayo futhi ingane ngiyibelethile emhlane ngwa-Israyeli. Uma ngifika kwa-Israyeli le ngane senyukele phezulu elikamelweni eliphezulu.
lapho oPetru nabo ababehlala khona nabapostoli, lapho ababehlanganyela khona nomama kaMariya, noMariya umama kaJesu, ababekhuleka khona. Kukhona-ke eBhayibhelini, noma ngiyikhowuthe konke ngisazobe ngiqale konke kahle, kodwa ngenzela ukuthi ngenze i-introduction at the moment ukuze ku-understandeke. So ngase ngiyabona ukuthi hayi uNkulunkulu ungibizile kahle kahle. Njobe sethe angiphume-ke kulowo ozobe lalele ushilo wathi ucela ngingavinjwa. Izinto ey'ningi engizibonile ezisesambulweni ezayiprofetha uJohane ziningi, ngisazoyiveza. Ngibhalile ngisho ama-dates ukuthi kwenzeka nini lokhu, kwenzeka nini. So uJohane ushilo laphana ku-chapter 22 isambulo, wathi ufakaza ngalezi zinto. Wena-ke olalele, thani woza. Wayesesho uJesu Kristu futhi laphaya wathi, ngithumile ingelosi yami emabandleni ukuba imemezele ngey'ndaba zokubuya kaJesu Kristu. Wayesethi umlobokazi nomoya uthi woza. Imina-ke lo umlobokazi kaJesu Kristu, imina indodakazi yaseSiyoni ethunyiwe ukuthi imemezele. Ushilo uJesu Kristu kuMateyu 20:24 wathi kufanele kuqala kushunyayelwe izwi before afike uJesu Kristu. Ilokho engizokwenza namhlanje. Engizoqhubeka nempilo yami ngikwenza. So imvume engiyitholile ngiyithole kuNkulunkulu. Mina-ke ngikholwe ebandleni la thina abantu besifazane besingakwazi ukushumayela, ngoba sithatha lokho kwasho uPawuli ethi abesifazane angibavumeli bakhulume emabandleni mabathule. So nami ngikhonze lapho-ke for 36 years. So ngayibuza-ke sekwenzeke konke ukuthi kodwa Nkosi yami kuzokwenzeka kanjani noma mina ngikhonza la thina esihlala silalele. Futhi-ke noma ngilazi iBhayibheli ngilazi ngokuthi siyashunyayelelwa. Ngine-general knowledge. Mina okwami bengazi ukuthi fanele ngenze lokho uNkulunkulu afuna ngikwenze mayithokozile ngemisebenzi yami. Kodwa-ke namhlanje uNkulunkulu uye wawukhomba umunwe wakhe kuye, kodwa kungekona ukuthi ukhombe namhlanje. Kuningi engisazokhuluma ngakho uNkulunkulu ukukhombisa ukuthi kade ayiqala ijeni yakhe nami. Mina bengingayazi, kodwa-ke namhlanje sekuhlezi obala. Sizoqhubeka-ke nejeni ngiyichaza ukuthi yini ekumele yenzeke. Naye uNkulunkulu kuyangisiza kakhulu ngoba amavesi mina ngiwanikwa uyena, izahloko nginikwa uyena, ngivuke ngifunde ngisho phakathi nobusuku. Umeke waliphatha nje igama lomuntu, ngivuka ngifunde. Baningi asengikhombisile bona ukuthi ngifunde, ngisho khona ebengingabazi ngisho ukubaza eBhayibhelini, njengabo Enoch nje. U-Enoch wangitshela ukuthi yonke lento eyenzakalayo u-Enoch wayeprofethile ngami eBhayibhelini. Ngahamba ngayofunda chapter 1 mangafica indodakazi yaseSiyoni. Leyo ndodakazi yaseSiyoni uye-ke lo khulumayo eyayiprofethe u-Enoch. So uNkulunkulu uyena ongitshengisile ukuthi lokho kwaprofetha u-Enoch yilokho okwenza, ngoba u-Enoch wayeprofetha ngesikhathi sokugcina. Isona-ke lesi sikhathi sokugcina uNkulunkulu akhuluma ngaso. Angithumile ukuthi ngihambe ngishumayele emabandleni, not ebandleni elilodwa. Ungikhombisile uNkulunkulu amabandla, ngingena kuwo ngishumayela. Azange angingenise ebandleni engikhonza kulo kuphela. Bengingena kwesikhathi ngiphume ngijabule kumbono wami ukuthi bangivumelile ukuthi ngishumayele. uNkulunkulu engikhombisa ukuthi nakho engikuthumele khona. Mina-ke engikushoyo Nkosi yami bukodwa ukuthi njengoba ngikhuluma, angikhulumi kuthiwa yini, abantu bebethi mhlambe ukhuluma into ayicabangayo. No, uNkulunkulu ongichanelile kukho konke, nami bengingazi, ngathukile nokho. Ngiqala le jeni, ngiyathemba uNkulunkulu uzoba nami. Makukhona ama-comments noma umuntu la angabonisisi kahle, mina ngiza nevangeli lokuthula. Kuthiwa ngishumayela ivangeli lokuthula, ngifundise abantu ukumesaba uNkulunkulu. Nginikwe laphayana ivesi amaHubo 34 verse 11 engavuka nalo, ukuthi ngifundise abantu ukumesaba uNkulunkulu. Ngiza nevangeli lokuthula. uNkulunkulu udinga ukuhlonishwa. Sikukhulumayo sikhulume noma ngathiwa sibonisani, kodwa-ke kube ukuthi kunokuthula phakathi, si-understandane. Akukho okuhlukile engizokukhuluma okungekho eBhayibhelini. ngoNkulunkulu kungathi ulirayithile iBhayibheli engitshela izinto nami bengingazi ngazo. Kuzoqhubekeka ngaye uNkulunkulu ngoba uyena okuhlosile, futhi mina ngizohamba ey'nyathulweni zakhe. Ngiyathula-ke methule. Mina indlela engikhuluma ngayo noNkulunkulu umthandazo kuphela, yena bese engivezela-ke
ama-vision. Kukhona-ke lapha ngikhombisa khona ukuthi ama-vision ami aqhamuka kuyena and I have no choice. I have to deliver them njengoba enjalo. Kwesinye isikhathi ukudeliver i-vision obona ngathi ukuthi eyi i-offend umuntu-ke le entweni umuntu ayenzayo, ngoba kwesinye isikhathi uzothula kanti kuzofa umuntu, kanti uNkulunkulu ukuthumile ukuthi hambe ovimba laphaya loya muntu angafi. Kukhona-ke la bengiwathumela khona bangixolele engibathumelelile, ngisazoqhubeka futhi ngiwathumele lawo ma-vision. Kuzolunga ngoNkulunkulu esimkhonzayo. Ngiyamethemba uzohamba nathi. Ngiyakucela kakhulu ungangibalekeli. This is the end of the time. Mina ngiphethe ama-report okuphela konyaka. uNkulunkulu lokho angitshela khona wonke umuntu uzovuna akutshalile. Njengengane eziphasa esikoleni kuphela unyaka, isikhathi sokugcina lesi. Ungikhombisile uNkulunkulu ukuthi esandleni sami kukhona ama-report. Lowo ozolalela enze uNkulunkulu okufuna uNkulunkulu uyothola umvuzo wakhe. Ungikhombisile konke, ngisazokuchaza ngishilo. Like, usubscribe, kuzolunga. Ngiyethemba kuzoqaleka kahle. Nami ngisangena endimeni, bazongikhulisa mhlambe abanye ekholweni, since ngisho nje ukuthi mina bengiyihlalele for 36 years ngilalela. Engathi uNkulunkulu angaba nathi kule journey, asisize nami angisize kube nokuthula, ngoba kuthiwa asishumayele ivangeli lokuthula. Ngiyabonga.